Ngiyabingelela, ngiyathemba niyaphila. Ngithi anginithulele nansi i-back cover yethu yakulo nyaka enalo lonke uhlu lwezingoma nabafowethu engisebenze nabo. Ngiphinde ngibonge kubona bonke abafowethu nodadewethu ebesisebenza nabo kule project. Nenginethemba lokuthi bathandi bomculo wonkana bazoyijabulela. Ngiyabonga. 2025 Mzukulu album iyadropha ebusuku ngo-12, maybe ema-aweni amancane a-less than 4 izobe sidrophile-ke ebusuku. Sithemba ukuthi bazoyithokozela, bazo-enjoy. Ithi ngifuna iy'nto zami, heyi bakithi wazi wamashaka kamnandi umzukulu, yabo ukuthi insizwa le yakwaceza. Right, ukuthi-ke sibone ukuthi iy'ngoma zime kanjani. Eyokuqala, number 1 ithi Fafatha featuring Shisa Mabode. Number 2 ithi ngifuna iy'nto zami featuring Mfoka Sezana. Number 3 ubuGhost Bami featuring Intombi Yasolundu. Number 4 Sekwalenga Ukhiye. Number 5 Don't Give a Damn. Hayi ziyasho. Number 6 uMakhumalo featuring uJumbo. Number 7 Thando Lwethu featuring Zamambo Mkhize nobani nomfana wekhansela. Number 6 ithi Umkhovu Entsheni featuring Zamambo Mkhize. Uyabuya lapho Zamambo futhi. Bese number 9 Thatha Ummeli featuring Jabulo Langa noGodide man. Right, number 10 ithi Ngelinye Ilanga featuring Siya Ntuli. Number 11 ithi Ngimele Wena. Number 12 ithi Kwelasondini featuring Inkosi featuring Inyosi Magwinya Imbuzi. Alright, ngiyaqala ukuyizwa bafowethu Magwinya Imbuzi. Alright. Number 13 ithi Kwenzakalani featuring Londeka Shanga Sentosa befeature kakhulu naye. Umsebenzi wayo sesugcina siwucela ukuthi udedela bayabona ukuthi bayifeature kakhulu. Number 14 ithi Kwazi Nsele. Number 15 ithi There Is No One. Number 16 eka 11 angazi noma igama lengoma noma kwenzakaleni laphana. Number 17 ithi Sekwayinweba. Right, bona bonke labantu abaproduceile uThuthani Ndlovu nobani mixing mastering, so yonke into injalo. Sibonge-ke insizwa lapha kwaCeza ngokudedela i-back cover enhle kakhulu. Yabona phela insizwa lapha ngempela yashinga akudlali. So ngo-12 ebusuku-ke 17 October 2025 iyadedelwa, kuzobe kuphithizela, kuzobe kutrendwa again. Sekuqalile-ke ukushisa. Ongakakhiphi yabona manje uzoba nenkinga kanjani. Laba lokhu behleli belindile bengenayo isho ukuthi bayafuna ukukhipha noma cha asazi. Sekuqalile kuyashisa ngempela. Sekuzolandela amanye amaqhawe-ke. Wena bolokhu uhleli unyaka wonke-ke ulokhu ubhizi uyimunya kuyibuka akasazi-ke. Sekufike abantu abangadlali ingoma bayishaya ngempela i-trend abahamba nayo. Uthule le album-ke ukuphuma kwayo izolekelelwa yini? Izokwelanywa umcimbi ozoba nge-25 October 2025 laphana kuphi Olundi Stadium, umcimbi homecoming Mzukulu eyalonyaka ka-2025. Sibonga kakhulu kwabantu, ngiyathemba bazoyithokozela-ke. Njengoba nibona-ke insizwa lapha igezile yaphana iphinde nesikhwelisayo, ifake yonke into ekhombisayo ukuthi iyaziqhenya ngobuyona ngesintu sayo. Sibonga ithuba sesodibana kuzayo, sithembe ukuthi i-album le izohamba kahle khona nizoyithokozela amanani awayo. Sale kahle.